Hey ndoda mfowethu busuyilandile le nombolo edaleke kubhovu. Daleke. Indoda yokugoba phela njengoba ibaleka la ibalekile indaba yokuphakama. Ngizwa kuthiwa uFadera bayithathe bahamba bayoyifaka eselini yama-28. Hey kuthiwa bambulalanga ngophondo kanje. Bambulele ngophondo. Ngeke siwasho ngeke. Ya hayiboshwa. Bababi Fadera. Nikhulekile nisebeyish. Ayinilethe lo muza kwenuke la. Awuda baba futhi ngathi ubona gcwele kanje nje uzola lapho lo muntu yabona sibani kanjani ngisho nomoya la lalela wena siboshwa nje akhona kini la imini ugatsheni osho ukuthi kugcwele noma kugcwele yini futhi ke nje ijela likaze lagcwala alibhani inhlobo ijela ya khawuthola siboshwa gatsheni wena kubona ngathi unebhadi nakho ngathi abaqaqeni labo zakhoza ubuhlungu kwenzani ubuhlungu lamenjaha ingane zabantu lemnyango ungileke nisale kahle nibuse ngiphathane kahle madoda uzofika uzongibheka Jake yes ubale yebo No, I'm sorry. Those big guys sent me to hit you. Who the hell hitting me? General Handyman, they both sent me to hit you. Hey, you fucking stupid! Fire. awumfonise lo wisha phone eyithani umfona okay Hello baba, hello. Ya, sengifikile la ejele. Manje la eselini banginikeza umbhedo kulala nginawo angithi. 2 yarentelwa, la nginawo umbhedo mina. 2 umbhedo yarentelwa 2.5. hayi uyamyekeni bafuthu ungamshayi 2500 baba. Awuthi ngikhulume na time izinto azikho right la bafuna ukidla bayifele intwana yakho khule kathama ngikhona ibe nenhlanhla ukuthi afike la kumina manje ngiyazama ukuyigoqela la amajida kodwa ngathi akayizwa kahle time ngiyayibona intwana yakho ukuthi intwana egrand but into ezosiza la izinto ziyakhokhelwa time la ngaphakathi no time into ezodingeka nje imali yombhede eqala ewu2.5 nakhona ukuthi intwana yakhe igadeke la ngaphakathi izodinga iprotection mhlawumbe mase kukonke time singakwenzela noma ngo6.5 ngibona amajida kwagoqa kanjani ndayiyeka intwana uthi 5 blocks lo ngisho simise kanjani yes awumtshena fana no5 amajida complain lathi unga-8 noma u5 hayi time usifana ka-transnet wena ziphi manje ufuna yenziwe intwana yakho mfana musali myekeni yabona ngibhizi ngiyakhuza labafuna ukidla bayifele lentwana time into ezobehlisa umoya ukuthi kungene notification wena send ucash send kule number esikufonela ngayo asho ke sike time akushesha uvalelisa ngantona kuthanda bafethu myekeni sesikhulume Okay, bye. time yami le nah isejele yeah ndona right Right, okay. time la kula ngiqinisa ngithi Awuzoyifaka. awuzoba right ke mfana wami ayekho umqondo ukuthinda le yapha fulwe Yeah. kule elinye ungayifaka ithama lakho imali usudonile ukwazi uzonyambana yazo Awuzoyifaka. Inzima impilo yasejele man. Yes. Hey, Farhanan. Hey. Bof. Hey. Bof. Yes, go na police Hey, one. Hey, General. Sesha. Albona ngiliphathele ngishayisile lapho. Hey. Yona sonto phela ubona phi pasa chen. Hayi man, kwenzenjani kanti futhi? Kwenzenjani la? Wenza njani ngikufita la udlip flow?
Zishap ngawo. Oh general but bangibenzi ngiyaphakama mfethu njengoba tension. Ey ngaphakama nale channel sangilimazanga kanje mfethu. Hey ayingeke lento ukuphamba abafana bamkhohlwane engisayenza mina. Hey la wena. Wena sishaya ngawe ukuthi uphakamile. Ngale kwalokho isilo segate sokusabovana kuwena sophakama ngawe yazi. Alalela ngisho kufanele ngiphinde futhi ngiphakame kabusha. Wena phinda uphakama lento ezowathi uthi uyayizama ayifailile. Incaphile. Hayi ngaphile baba phinda uphakame baba. Ayikulungile ngizophakama mfethu. Yes sinombolo. Ay. Awu ndoda enkulu. Ntwana. Hayi sekunesikhathi impela singabonani. Umsebenzi ungamile kahle kodwa ke hlale zama ugajeni. Hlale zama. Akakufani ndoda enkulu impela ngiqhubuzile. Hayi. Hayi bona ngizamile ndoda enkulu uyabona ukuthi hayi bekusebenzeka kanzi abanye bayakwaleta Kajeni. Sekuphela kwazi manje. hayi khona hayi ndoda yamadoda hayi iphelele yonke ke la iphelele yonke umsebenzi uphelile. Kodwa ke into esuke yangihlupha bakwaleta labafana khona kodwa amanye amasenta amanqoshana asazo eda la. Ukwalete sobani ke? Oh love more iningi genge hayikhula ngibhale phansi. Ahathi kwehlise ibhloko egatsheni. Hayi ngiyakwazi. Ufihla kakhulu gatsheni. Awu kodwa uyangazi ndoda enkulu sengisebenze nawe kakhulu kabi mina. Hathi yabona ugatsheni uyedwa manje. Hawu uthini uNongolo? Uthini? Hayi awu. Encane manje. Cha njengoba ngisho Uphelele umsebenzi. Hayi phelile. Ingakho ngishona nalo ndoda enkulu ukuthi into engihluphayo bayakwaleta love more bayakwaleta baningi abantu abangikwaleta khona eseza kodwa umsebenzi uphelile. Sithembana ngeso. Hayi uyangazi ugatsheni uthembekile hawu sesithwale kunika wona. Mayakwenza into ebheke eceleni. Hayi angeke Alaba what the umsebenzi hamba kwabantu hamba ungithela manje Kajeni wona pakazana nje kajeni wona pakazana somithi manje kajeni awala lo 9 months ophelele wona udinga labor manje kajeni wesiboshwa ngithi yazi indawo yakho ngezwe uqala ngisafuna nemali yami wena hayi bo kajeni Fuzak Hey, China man. Hey, wenzani shoda guy? Hey, I hope you are okay. I need your help, my bro. You need to teach me a kung fu because I'm tired of everybody who's putting me in this prison. So I teach you kung fu, what you give me? What do you want? You know I smoking too much. Oh, don't worry. I'll make a plan. Making plan? Yeah. Okay. You know Sufu? Yeah, Sufu. The master one. Yeah. Yeah. Okay, come making Sufu for me. Sufu. Good guy. Yeah. Okay. Yeah. So, you want I teach you hitting how many people? Lots of people. Everybody in this prison. Okay. It's good. Take shoes. Yeah. Okay, first thing. Yeah. Okay. Every day, come in neck here. Okay, come in neck this side. Okay, fully nice. Yes. Okay, stand like this. Hold you this one. Yeah, make it down. Yes. Okay, watch people. Yeah. Watch people eyes. Okay. Yeah. But you might be thinking when people fighting you now, you might be fast. Okay? Yeah. Then you might be quickly. Yeah. When he start hitting you, you might be fast hitting you. Understand? Yes, of Okay? course. Yeah. So, sometimes like this, you see, sometimes like this. Ooh. Okay? Ooh. Every day, you know this do it. Ooh.
Okay? Yes. Hey, what they doing? When you see people hitting you? Yes. Yeah, we like carry the kid. Another hitting? Yes. You pull it out. Yes. We like carry the kid. We are Mr. Miyake. Yes. Hayi baphela abantu Nkosi yami angisayi kubasuzisa bawukhaka la. I'll see you later. Yeah. Fuqa kula mo. Good guy. Yeah, wena general. Sisho. Yindaba nini nama 26 nisijwayele kabi. Hayi bo, sisho. Uqhamuka uzayifunda lo nje nama 26. Ungelwa yini wena? Ngithi yindaba nini nama 26 nisijwayele kabi. Awuyezwa? Sisho ungelwa yini? Sisho ngapha. Afuna ubona ukuthi ngenele yini? Singfufu shots. Bamba wena. Singfufu shots acha ubamba. Bamba la. Nawe futhi. Yes. Awushola ndoda enkulu. Aw. Ndoda emhlophe ngishaya sholo. Hayi kusayisona isiyalo ndoda enkulu. Ngishayisana inombolo ezimhlophe ndoda enkulu. Awuthi ngikhumule nanga. Hey ndoda enkulu uvane washaya izaza. Hayi phela ngithi indoda sonke siyakhala. Hayi ngiyakubamba nje ndoda ayikhule imbodlela uqedwe singaphi. Hayi ngiyaphakamisa ndoda enkulu mhlophe nasempumalanga. Hayi nakhona ngilande ke ndoda enkulu. Kunentwana eshayisile lapha eteleni lami. Lentwana mayishayisa ishayisa nezinombolo ezibukhazikhazi ezimhlophe zodwa. Okay. Nakhona mangithi ngiyafuna ngeqiniso layo. Engazi ukuthi itime layo lisipana ka Transnet. I-OLED luthisha. Siyacobezela. Amagrepisi ke manje. Nakhona ndoda enkulu isivumile inombolo ukuthi le ntwana le izokhipha u5.5 njalo ngenyanga for ukuthi ithole umbhede neprotection. Itholeke ndoda emhlophe vele nginomaphuzu angithamaza umaphuzu wethu uyamfundela ugatshela. Salute. So sebenza emhlophe uzolokho nishwi ephava. Salute. Ushayisa lenombolo zethu ezimhlophe. Awuziyangena. Ziyangena ndoda enkulu. Ndoda sebenza inombolo emhlophe. Nakhona ndoda enkulu ngithi ke angizoyicelela le ntwana. Yeah. Ngifuna ukuzofaka inombolo la kwela ndoda enkulu ukuthi ufakele wonke amasosha ase26 ukuthi le ntwana igade ngoba ngiyithemsile itime layo ukuthi le ntwana angeke izilimale, angeke igwazwe, izoba safe. Ndoda akho umuntu ezodala inombolo kuleya ntwana. Ndoda enkulu Sigadile ifana nenkanyamba. ndoda enkulu Masha ndoda usebenza emhlophe. hayi nakhona ndoda enkulu izothi mayingena lo wakhe send ndoda enkulu sokushayisisa kwena wonke umsebenzi ndoda enkulu uma usuyabona ukuthi Yimi. Umnikazi wemfanelo zase 26. Nomaphuzu wami uthi ugatsheni nomfundela. salute. Phava transition shayisa i-crown. Hayi zangezwe kodwa phela la ndoda enkulu Hayi ngizona ngizeshaya. Hayi ayikho ngaphandle. Masha ndoda. Nombolo Peshwane. Hey, China man, fuck. Hey, le lonto kung fu yakho. Hey. What's on now? Hey, When you see me, you must say Sufu first. hey. No? Hey, forget about seafood first. Huh? We think it's a good time la. Hey, they beat me up very hard. Hey, Really, you way hard. yeah. I how to teach you Kung Fu. Why? Why? There were a lot I of how to teach you. You must be worse people. Hey, you stupid. I teach you nice Kung Fu. Who is When you stupid? see when you go people fighting, you must be worse first. Hey, When he before he start hitting you, you must be hitting fast. I did And everything. you can kick it fast. I did everything you told me, but it didn't even work. Aye. I said, we lose to go. Don't worry. Next time taking me go, I will show you I do how to sign a leg. I You know sign. don't care anymore. Hey, you. Le ungahlalisi intwana kabuhlungu ba Oledi. Ngizobuyela kuwena mama.
Too short. Hey, Love Mo. Isithini ndoda waqhamuka ukuthi uMantabungwana nje uhamba uxuka yini kwenze njalo? Awufuni wakwazi ukuthi kwenzakaleni. Kanti yazi ukuthi ngiyazi kwenzekaleni. Ngizwile wena ukuthi ushone ngale ko general ukujeneral kwabamba ngechap chap ushayele okung fu lapha. Awungitshela uhlangana lapha yonke indaba zokung fu wena. Angihlali le channel lemfundo sokufo nonsense. Awumeka. Likufundise nini le China? Ngifundise namhlanje ekseni. Wasuka namhlanje ekseni wahamba otesta amandla akhe kung fu. Hayi bese ngibona ukuthi ayikho into engayibambanga la sengumaster phela mina. Hey Love Mo. Wena bugayisa wena. Okunye Love Mo bese ukhulumile neGuni ukuthi mina ngifuna ukuhlehla enombolweni. Ngale nombolo yakho hayi no ayikho inkinga wona Too Short yabo mina ngizohamba ngiyofaka ulayini lapha kweGuni yathi abamba Hayi Love Mo uzokubamba seke. hayi Cosmo nje hayi hamba laMatabungwana lawo nabazi bakuthola. awukhufu wenze njani wena Sengikumbule kaya labazali Sengikumbule kaya labazali Yazi ndoda yazi ngilokale ngithule ngilokho ngifuna ukuyifaka ndoda ushangeza wahamba nge-full view open view FHD donsa ngo-4K ubalenga fa ubabeka la Ndoda Lisibuka in 4K. uyabamba ndoda uyaqina ndoda Sengijwayele amasimba wena. Nasenayitaliya. Asho madoda, sho lo nangu-6 nangu-7. Angitshela ukuthi ngizophakama ngiphakamile kuthami kunyaka ugcwala. Doda umfowethu doda ngishawa ukuthi kuyithami kunyaka ungishayisele lezo inombolo zami. Ngishawa ukuthi ngikhanyise madoda go correct. Yes nangu-6. Ngakutshela general ngathi ngila manje. Ngila handyman wena uzozwa ngamanje kuthami kunyaka. Nangu-6 nangu-7 mashilone libovu. Shakophakama ngigcwala kwabomba ijele lonke. Wash Usaholele ubani uBob? Sat madoda. Siyasijwayela. Siyasijwayela wena. Sewuyaya nje jele ukhaphalala. Ukhawunye wena kunuka jele. Phakamile nje ngiphakamile nje. Mama nikwenzani? Le nombolo idalile. Ulimaze inombolo ama-26 emhlophe. Waphakama ngomuntu ongena kufanele uphakame ngayi. Umuntu wababa lo mphakama. Ngicela kangani? Awukhanyiselwa nomuntu uma uzophakama uthi ubani ozohamba naye. Usada. Hayi hakwethu. Doda. Bamba udonga. Awuphethe imali. Hey bamba udonga. Hey, usiyeke letho. Tunusa. Joyela kabona ngiyanyisa Zek. Hayi nakhona ndoda enkulu mina bengithi ngoba isinqaphile inombolo kaBhova ungasale mhlawumbe usunyusela mina istebhiso ngoba uyangibona ngizwana into engasile. Futhak. khuluma amasimba Sokani la, ngivume kanjani nena? Ijele ngizoswa ila into le. Isho ndoda enkulu kodwa umina obesebenzele inombolo emhlophe. Simon, Joel, phumana. Nabaphangisayo kodwa kaze baboshwa konke okudlala inombolo sesifikile emini yabo sekunjalo Usho? fresh sekunjalo hamba kwaba Hayi ziyakhala. Besaje ngixolele ngithi ngiyamuthusa nje Hawu ndoda emnyama ure devil nongoloza. Omana na. Omsaloti. Engishuleka nomunye ulayini la nongoloza.
Ingakanani la funda nongoloza. Ngangonyoka umsunu kanyoka mangubani. Manana. Enongoloza. Shayisa nomunye ulayina. Bazi u2 Short ngitshela indaba zokuthi ufuna ukuhlehlele nombolweni yena usefuna ukuphumela eminyanga ayoba wenza lezi zinto zobani Lil Wayne usho ukuthi yena uyoba uyabuleka u2 Short lapha eminyanga. Hey. Hayi man. U2 Short ziphi ngo2 Short? U2 Short uhlele eshayisa nezinombolo ezingakhanyi nezingasingeneli samakarikade. Okokuqala u2 Short ngithaka yophakama. Waphakama ngomgcoxo waleyo ndoda ezingqeni. Akucinanga lapho. U2 Short wazosifundela ulayini ongangeni ukuthi yena uzibetha ngokujibhela kamhlaba unonca. Kanjani? Manje u2 Short usethi ufuna ukuhlehle nombolweni. Injalo nongoloza. Ayingeni man. U2 Short indoda emnyama. Sisebenza ngaye. Ngakufundela lelo qiniso ukuthi ziyakhanya ezika2 Short. Ziyangena ezika2 Short. U2 Short ufakwa la aphume la ndoda. Yadibona? Hayi njalo nongoloza. Ngangani uzijipa? Uyazibetha ngokuthi ajibhe. Ngizibetha ngokuthi ajibhele lapha equlumini lalo ndoda. Ngimcoce abe umcoco waleyo ndoda ukuze aphumeke ngokusemthethweni. Hayi nongoloza ayingeni ke njalo nongoloza. Nongoloza uyazi mina ugeneral wama280 la. Imini owafaka le yantwana emkhambathini. Le yantwana afa iqalela lapha kumina kube imini oyicoca mase ngidlulisela kuwena nongoloza. Hayi ngiyadibana Lovemo. Ngiyadibana nongoloza. Ngiyadibana thole lenkunzi. Ngiyadibana ngongona embono. Kodwa ke njengendoda enkulu esiphakeme kuyaphoqa ukuthi u2 Short angaqala athi ukuthithivate yilo ndoda sekungamthithivate ke nawe futhi lokho u2 Short ke ku-right phela wena Lovemo ngoba kuncane ngiyovele ngikubambise okwekati nje ngikuthi hayi nongoloza ushuthi nongoloza kade wayiqala lento wawucoca negadi awutshele mina ingena yonke lento yegadi manje la. Hayi Lovemo ngisho phela lokuthi kungaka angeke ungichitha ngisho isikhathi esingakanani ukubamba ngithi bhuqu bese ngimphosa kulesele yakho. Manje ukumbambisa okwekati ngeke ngitholi kahle nongoloza. Kumele banjiswe ekati ukuphi lokumele banjiswe ekati ukuphi lokumele banjiswe wena 2 Short angani usushwileka nje la wena siphe sakho sokuqala wena ndoda. ukuphi lokumele banjiswe ekati emnyama nongoloza. Esokuqala esenhlonipho. Uyadibona? Awuvele ufike uphoseka nje emagunyeni nako general. Uyadibona? Dibona ke ndoda. Khona ulayini wakho ongigcina ngingadibani kunongoloza. Ngaleli dina uzomela ujibhele eqolombeni lalo ndoda. Uzosida eqolombeni lalo ndoda nonongoloza. Dibona? Ngoba nongoloza. Lovemo. Ngizibetha ngokuthi le ndoda ijibhele eqolombeni lalo ndoda ngelikamadala. Bakhona ulayini ngizibetha ngokuthi ngibheke nayo. Hayi njalo nongoloza. Azingene zakho 2 Short. Azingene zakho ndoda emnyama. Ngiyazibetha ke ukuthi ngelikamadala ube seqolombeni laleyo ndoda. Abo mana na. Mana na. Mana na. Salute. Salute. Hey, ungichazele kahle. Kazi ukuthini nongoloza ukuthi ngijibhele eqolombeni la. Wena sofa ujibhele kwelami iqolomba kuqala. Athi abamba ndoda. Hayi ngobani manje? Hawu ndoda ngithi wena uyishaya ngophume nombolweni. Sabaphinde siyikhuluma phela nombolo ukuthi wena usuyishaya ngophume enhlamveni. Ngeke la monke ayakwazi nakanye. Hayi sibe simashela khona. Hayi la buke la sicazulu. Asibe simashela khona xa yahamba. Hamba wena. Mazo. Sawubona mphathi. Njani? Ngiyaphila mphathi. Sikhona. Yeah. Ngikusiza ngani? Hayi mphathi khona udaba ol-serious engize ngalo lalimayelana noGatsheni. Okay, awume kancane ukuthi awul-serious. Sengikhumbulile. Nambe ngivele ngikudinga. Ngizashayela amaZulu. Lalela. Sundela kancane. Kunesikhundla esikhona la emsebenzini. Manje ngithema ngithula ngibuka istaff sami la. Ngabona lesi sikhundla lesi sifanele uMasu.
Ngosifunda ukhuthele nothanda umsebenzi uyabona. Manje ke ngivele ngathi nje lesima siqhamuka ngathi lesi singamaso. Hawu. Mphathi Manje ke into ezinhle ifanele abantu abasha. Angifuni ukuthi ngize ngikhiphe advert, ngikhiphe post. Basusuke sukwele ezandleni ezwrong. Uyayibona leyo nto. Oh, ngiyabona. So apply. Hayi, uyapply. Ufungele nje ngoba esakho. Hawu ngivele ngingene nje. Ngabe yini lena mhlawumbe ngiyenzile sengideserve ukuthi ngize ngingene lesikhundla. Khona Thomas. Kodwa ke phela kufanele nomphathi ajabule. Ajabule. Hawu. Ujabula kanjani manje umphathi ngokungena wami esikhundleni sekujabula umphathi? Umphathi uzofaka. Yebo? Bese wena ke umfakisa isandla. Ngifakisa isandla. Sifakwa manje isandla mphathi? Hayi wena Zulu. Oh, nawe usuyile enhloko yogatsheni. Ngokukhulu nje ukuyithoba mphathi ngendlela engihlonipha ngayo bengalindelanga ukuthi ungasho into kanje. Hawu. Yazi sengizizwa nje ngingekho comfortable ngale nto nje sexual harassment nje lo usuyisho njengamanje. So sorry ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. Uthi ugatsheni wenze njani? Phathi sinenkinga lana ugatsheni udayisa insangu la ngaphakathi udayisela iziboshwa. Wenzani ugatsheni? Udayisa insangu la ngaphakathi udayisela iziboshwa. Hayi bengazi. Yabo nje mawasuka manje. Ngazi manje ukhonto wrong ngalo. Mawasuka manje uyekuyilapha kwilokho yakho uzoyifica insangu. And nje uyibiza ngenani eliphezulu udayisela iziboshwa la wenza ibhizinisi ugatsheni la ejele. Khona la. La ejele. Ushuma ngamanje malokela. Ngayifica. Hayi, ulungile nje iqondisa yonke lento mazongiyabonga kakhulu. Angithi uyabona kulesi sikhundla sikufanele. Oh, okay. Okay. Phuthuma. Nombala ngani. Ngicela uyovala lapha la kuma locker room. Locker room ungangeni umuntu njengamanje uze kufike mina. Manje shesha. Uyamnumzana? Awu hey, buyabeyazi. Musuka kuyabenyathi. We general. Nina imali yokuthenga ogwayi, niphafuzana nogwayi. Imali yami kodwa ayikhokhiwe. Awu kahle. Waza ngamatshe gatshela ubona ukuthi usuku lamhlanje lihamba kamnandi kanje. Lo shona lingasemnandi angeso. Ngifuna imali yami general man, Gatshela. Imali yakho uzoyithola bani hawu. Ufuqana nogwayi kusayimali yami kwayona le. Hayi kulula gatshela yazi. Hey wena. Hey mphathi wami omuhle engimthandayo. Ngena sengingenile. Lalela ke gatshela. Awuphuthumela ofisini lami. Khona ufanele silungise kushesha. Hawu mphathi sengisendleleni. Uyazi ke mphathi wami omuhle ngeke ngakuphathela lutho. Hayi, kulungile siyona. Awuyifikile. Uhamba usinda wena. Ukade ngingafike ngibhodle lapho ngoba ngiphethwe isilungulelwe ngeso. Mangibuya la ngifuna imali yami. Hayi kulula gatshela. Fusa. Awu mphathi wami omuhle engimthandayo. Hayi mphathi ngithe mangibizo wena ngashiya phansi yonke into. Awume mphathi ngibheke ukuthi awukho nokushephisana umphathi amunyonke. Amunyonke. Mphathi lento hlezi ngisho mphathi ukuthi kufuneka sibambisane singabasebenzi. Nabaphathi bethu sikhombisa ukubathanda. Mphathi. Angazi ngizwe umphathi kuthiwa ngathi bekuphuthuma. Ngiyaphuthuma gatshela. Ngifuna ukuthi ungibonise la. Hayi nkana we gatshela. Ngifuna ukuthi ufake iso nawe la. Ungitshela ukuthi ukhona la. Ngakhuleka unikwa yimini imvume wegatsheni bheka la. Shizi mphathi ngibheke lapha. Vula bo kanti yini manje? Sunedumbe. Hawu. Yini mphathi? Yini hayi. Itsanga ngaka. Hey mphathi kahle mphathi ingene kanjani insangu la ejele? Hayi mphathi yabona izinto enjena ke idinga ukuthi iphenye mphathi. Insangu ngaka.
Cha mphathi ngishiye mina ngizoyipheka. Lalela baba izinto okubatshaza wegatsheni iningi futhi ngiyabona ukuthi le hayi ngabophisa umuntu isikhiye silahlwe le olwandle. Ingene kanjani lentsangu? Uyazi uyibuza umbuzo ebengiyibuza wona nami ukuthi ingene kanjani lentsangu. Kodwa ke siyeke indaba ukuthi ingene kanjani. Ifunani kwilokha kagatsheni. Iwona umbuzo engifuna sibambisane kuja abantu ababambisene ngokomsebenzi. Ifunani intsangu kwilokha kagatsheni. Cha mina mphathi into engiyibona usubanza umalima ihamba nalogwayi uhamba nalentsangu yile mmesi ihamba nalentsangu yila maphilisi ahamba nalentsangu konke kutholakala uyiqhubela kagatsheni khuluma kagatsheni mphathi ngithi nawe ibheke kahle lento ibheke kahle ngingehlo lomphathi mphathi mina sengisebenza isikhathi eside kabi mphathi la ekhaya ngokuthembeka izinto ngiyasola mpapa zami kungiframe mphathi ngeke bangiframe mphathi frame obani ungazokwenza ugogo wakho angazi kubona labo Hercules lalela la wena usukusola bonke abantu ngamaphutha akho angikutshela ukuthi ngizokubamba wena hayi lalela gatshena lokhu usuku olungafiki nolwakho ke selifikile njengamanje hayi lalela ke mphathi musulokho ungidefela la ngitshela into ezokwenzeka manje uphelile umsebenzi mphathi uphelile umsebenzi gatsheni kade ngiyibekezelela le nonsense yakho mphathi uyangazi mina mphathi ukuthi nginabantwana abancane khona usaqhwa ngisho manabukeni ngiyamsebenza mphathi ake sithi mhlambe ngiyavuma ngithi mhlambe kwenzekile ngephi noma kungemina mphathi ngicela nawe usebenzise ubuntu angiyamsebenzi ubuntu bokwenzani futhi lento singayixoxa mhlambe njengamadoda mphathi kuba nawe ngizoyikhuluma nawe wena uphelile umsebenzi futhi awuphelanga nje kuphela umsebenzi uzophinda uboshele leli cala iboshela le nsangu egcwele ejele lami uboshela lamaphilisi lezi ikhalo oyibhatayo la msebenzi hayi mphathi hayi umlele yonke into umsebenzi uyishiye la mphathi ayikho into engisezoyisho kuwo khumula impahla zomsebenzi hayi noma ufuna kulekelela cha kodwa mphathi ngifuna ushiye yonke into la mphathi kodwa mina ngingumuntu othembekile mphathi sebenza isikhathi sengisebenza isikhathi eside yakho mphathi cha bengenzela yini le bengenzela ibosho mphathi ngoba siyantshontsha uhlala nabo wena naleyo nto le khumula yonke uzoqoqa yonke le nto mase khumula konke kwesemfaki wathi libiza kanje uJojo amanye umsebenzi la uzoJojo yimi ke manje uyiphike manje ke khumula thatha lo muntu umphathi kodwa thatha lo muntu umfakoza nkosi hayi kahle ubiza abalekuthetho uyaboshwa manje gatsheni uboshelwa lentsangu oyifakela ejele lami ngokungemthetho uboshelwa ezidakamizo egcilela kuyadalwa wena mphathi yini ayikhuluma nawo wena thatha inhlabathi wayifake phakathi Hercules wena manje uthi thina sekukhandela uzungu awufundisi iqanda liphihlekile sikhuphashe hayi Hercules ukwethu uyangazi ukwethu uzokwalasha manje uzosetshenziswa njengobufakazi enkantolo unelungelo lokuthi uyithole umeli wakho uma ungenaye inkantolo izokuhlinzekela umeli wakho susa hayi soboshiwe kanjani hayi mphathi angaze ngaba umphathi angaze ngaba umphathi mphathi uyangazi mina ngisebenza ngokuthembeka mphathi hayi abathembekile mphathi musulokubebeza wena manje Mkhaya wami. Hayi mkhaya hamba kanjani mkhaya? Angisakwazi mkhaya ukani lophepeza la. Ngezwe khala uphupho ubomsozo mkhaya. Lutho mkhaya ifuna lo hambe khona nanokuhlangana nje nawe ngiyangicasula. Hey sengizwa ngomsuzo nje mkhaya ukuthi hayi kade wagcina ukuthinteka amavalve asebophile mkhaya. Hayi mkhaya ngeke mkhaya. Sazama ukululama mkhaya ngifuna lo hambe khona mina mkhaya. Hayi mkhaya wami. Ngokwesiko ke
la ejele uma uke waba umgcoco kaNongoloza uyohlela umgcoco walowo ndoda noma ungayeshayina uyayele ko-Thailand kodwa uyohlela umgcoco walowo ndoda. Ngeke mkhaya ngeke futhi ngizophela mina ngeke mkhaya. Ungigcocise kancane mkhaya ngizosheshisa. Ngizomtshela kumalunga. Hayi amazange ngimtshela abantu abanamalungu wakho mina. Wena la udusala. Khona. Mkhaya awumbe mkhaya mkhaya. Hayi mkhaya ilungile lento yenzayo. Awungase ngilokhipe komama ilungile lento yenzayo mkhaya. Umkhaya wami mina nje ngithi angibonke wemkhaya ngokugqibisa uNongoloza ikhebuli kade ngagcina ukugcoca mkhaya. Awu kwaluleka neqolo. Ubonga yini mkhaya ukwenza nje mkhaya yini lo yenza mkhaya? Hayi mkhaya wami uyazi mkhaya mina ngikuphatha kahle mkhaya. Ungiphatha. Buka nje siwaboqoka kanjani usumzwezwe mkhaya umncane uselapha kuma-28 ukudla bengenza isiqiniseko mkhaya sokuthi ekuseni udlile emini udlile nantamba udlile ububheka mkhaya uzuvuka ugwayi ushunqise ebusuku. Uyabona nje namanje ngiyakubona kade wagcina ngisho ukubhema ngizokupha i-20 yonke mkhaya. Nami ngitshisa. Yabo kodwa nje ayibheke. Sisi muntu. Konye okunye-ke mkhaya ungalingi umtshayela umalume wakho ngoba uyabona le ndaba uma kuyafika kumalume ngiyokunqomisa wembuzi mkhaya wami ngiyokunqomisa wembuzi. Ngibuza mkhaya. Hayi mkhaya awusho wathi ufuna ukuthatha inombolo mkhaya uzongiphatha kahle la ejele thatha inombolo. Mkhaya wami ngoba phela wena ngithi umalume wakho uyigunya elikhulu lama-26 ingane ngapha ke-26 akunike inombolo. Hayi lo ufuna ungifaka esikoleni ngifuna ukufunda mina. Uyabona-ke mkhaya ngakutshela ngayo yonke le nto le uyahamba uyaphaphatheka uya kuma-26 usuka kumkhaya wakho ophethe kahle okunika yonke into. Lalela-ke mkhaya inombolo ngizokunika uyezwa njengoba phela sekwaqaleka ngale giye kwaqaleka ngalo mkhaya wami waba unozala walowo ndoda sekuyaphoqa-ke manje mkhaya ukuthi ngikunike nayo insabula uhambe uyophakama lapho uxoshe usithele esibangeni ukuze izinsizwa zonke zibone namakhankatha aphinde agcwale ukuthi ngempela usuyindoda ekulungele ukuba ikhankatha. Uyangizwa mkhaya? Abazoza mkhaya. Njalo-ke mkhaya wami ngiyakuthemba mkhaya uze lapha eselini uzongibona mkhaya. Hayi ngeke mkhaya ngithembise mkhaya. Mkhaya wami ngizokunika inombolo mkhaya ungiqaqisa kamnandi uNongoloza wayigqibe ikhebula wangicocisa kamnandi mkhaya wami umadoda wadla Nongoloza wadla ngobona impoca wangananazi abazali bam sengikhumbule ekhaya labazali. Ngiyakhaza phela ukuthi le ndaba sikayilungisa kanjani. Wena mani uphansi emakethini asentshona wena mani. General akekho. Wena mani. Setheke wena ozala. La ngoba thathe igunya ngizoqala kulona. Manje wena wasuba lekuyashawa ngayo indaba. Wazongibhedela wena wazongihlanyela wena washayelwa yimina wena la 28 wena mani. And uzophuma ngami. Uzothi masuka la masuyakuyena uNongoloza sezwana kwena. Osambonini ngumfweni sangandawo yila eselini. Alela ndoda wena nje uthi uyaphuma lona nombolo usawusala nje 28 manje sishaba ngawo wena. Lafmo awusangifotsheni. Wena ukuthi ngiyafotshela la ngikhala la ngapha. Lafmo protect lafmo kwani wena mama awuphethe protect khumula mama ayi lapho protect kwani wena mama wena nje apho mina lana lapho yabona sengicabange kahle yabona into ukuthi ngiyahlehlelwa mboleni hayi akwazi wena ndoda lokubhiza ushayisa ama up and down wena man ungaphakathi noma ungaphandle man ngaphakathi ngoba Steve awusafuna ukungena mina ngaphakathi elalela ke mnumzane uzohamba uyotshela uNongoloza lamansimbi ongitshela wona sezwana mnumzane hayi Nongoloza ombula ekhaya
Hey, so let's say that. Show them the thing. So you should be saying it like that. Oh, ushobisa lo. Damn it. Ngiqedela umsebenzi. Two shots. Two shots. Two shots! Yes! Malume. Wabholela nje malume ukwenze njani? Hey, mshanami, ngibuka imvula, ngibuka imvelo, i-nature, kade ngayicela. Hawu, uwatana sakwenze njani? Sebekuphindile futhi? Awu sebengiphile. Hayi, ngididekile, ngiyadideka malume. Ngididekile. Ngifisa nje ukubuza malume ukuthi kombe wathi inombolo zongifaka nemiliyoni. Angishongo ukuthi hambe esikoleni uyobhalisa. Inombolo indala kunawe. Malume, ngifisa ukubuza ukuthi ungenze njani uma kuthiwa ngithatha inombolo yama-28. Dani? Yona John, yona! Amasimba into ngitshela yona, suka la! Wena wasuqhamuka ugunqula isibhozo nje mina ngithi njengokula uzogqibisa unongolozi ikhebuli uzongicocisa. Hayi, nongoloza. Khohla nje ukuthi ngizococisa. Kahle kahle mina sengishintsha umqondo. Angisahleshwe nombolweni. In fact, ingawonyo umsulwanyo kamagubane. Start! Hayi kanithi ushoti. Dibana thole lenkunzi. Bengeke ngicoce kangaka bengizothi nje kancane. Hayi, nongoloza. Khohla nje indaba yomcoco. Mina ngibuyele nombolweni. Hayi. Ziyangena thole lenkunzi. Omwana nawo. Omwana nawo. Omwana nawo. Omsaloti. Umlokoloza. Ana ke ndoda. Zozo. Dibana ke nongoloza. Angizibethi ngokuphinde nginqayike le nombolo engiyinqike ngamandiya ukuthi wena uzibetha ngokucula wena sewuzibetha ngoba uyoyo. Uyadibona? Nongoloza. Asinawo yoyo endiya. Asinabo yoyo emashona. Uyadibona? Dibana nongoloza. Omana nawo. Awukusebenza ke Thushoti. Omana nawo. Salute nongoloza. Omana nawo. Sinqamsa sendiya. Sinqamsa semashona. Asambe siboshwe. Umakaya. Hamba. Cha, Makaya mfowethu. Ungangichitheli isikhathi Gatsheni, ungangichitheli isikhathi. Wama manje Gatsheni inkinga. Makaya mfowethu. Uyazi ukuthi mina sengisebenze nawe isikhathi eside mfowethu. Manje lokho kusho ukuthini? Wena bese ngithatha njengomfowethu wegazi. Gatsheni uyabona mfowethu, yabona njengoba ufaka la maketangi lawo, awusathembekile Gatsheni, umgulukudu omdala, umgulukudu omkhulu mfowethu. So nje ukuthembeka ikona ongekho. So nje mfowethu hayi iya ngono nina mfowethu. Sengazi ukuthi Magaye ngibulala iSouth Africa yonke. Ngensangu nje naye singenayo isiqiniseko sokuthi eyami. Ayihambi kanjalo mfowethu Gatsheni. Ayidumi kanjalo imisizo so. Magaye. Ngiyazi mfowethu mhlawumbe asiqalanga ngonyaka oluhle. Aha. Nangesikhathi ususpendwa mfowethu kwabe ngazi ukuthi mhlawumbe uGatsheni ubezama ukuthi uxoshwe. Kanti mfowethu ngangizama ukusave wena mfowethu. Yabona ke Gatsheni mfowethu. Yonke lento ngishaya ngayo mfowethu. Into engatheni engeke ngize ngingene ngeke ngicile kuyona mfethu ngoba nje into efike ngayo nje wena la ukuthi nje uyangale unoboshwa nje sikahle kahle mfethu usungulukudu wona kahle kahle. Magaya ukangizwa kahle ngithi mina njengoba ususpendwa ngangisiza wena mfethu ngoba iziboshwa lezazi ikhandela uzungu zifuna ukuphakama ngawe ngabona ukuthi mfethu ayikho enye indlela engenza ngayo ngaphandle kokuthi ususpendwe. Mina ngifana nomuntu owasave impilo yakho kodwa wena usukwazi ukungenza kanje mfethu. Manje Gatsheni usho ukuthi akwenzakaleni manje inhloso yakhe yini kahle kahle inkulumo yakhe yapi Gatsheni mfethu mina ngasindisa impilo yakho kodwa ke ngifuna okuncane kuwena ukuthi noma ungangisa kunoma yiphi iseli kodwa
Hawu mfowethu ungangisi kuyanongoloza mfowethu. Hayi gatsheni mfowethu ukhululeka. Yabona ke le yamaseli yokuthi wena uyolalaphi uyohlala kanjani. Khululeka sothozini. Yabona ibhunya leli lama 26 lithe angikulethe kulona mfowethu. So nje ayibhala sambini. Oh, siya kuma 26. Asambe gatsheni mfowethu. Hayi, asambe ke mfowethu. Kufana nasekhaya la. Hayi. Ngiyatshela Nongolozi. Hey ukuthi nje yazi khona esalala Nongolozi. Manje awusho Nongolozi. Njengoba leli shayina la kubamba ngechapchapu wagcina usuphephezana nokuphepheza. So yithini indaba yalo ngempela? Hayi love more man. Love more. Mina ngishawa. Ngunongoloza mina love more. Ngiyithole lenkunzi mina. Nginkonkone emboqo. Isigolozo esimehla bovu. Angishawa love more. Ngiyindoda enamava mekuza ngakwezempi. Lele shayina kade ngangitshela ukuthi angizuma lento man. Ayobe Nongolozi. Angishawa love more. Ayobe Nongolozi enhliziyweni. Kodwa ke awusho ke Nongolozi njengoba ukuthi njengoba wazumeka kabuhlungu kangaka wagcina udenteka nje lengayiqondi. Ngibuza phela akufanele isali inombolo ihlezi lenga. Ihlezi lenga Nongolozi first kwelekela lo muntu sothatha okumokwethu. Hayi. Love more. Lo tshantshi ngiyawusebenza ndoda. Uyabona manje ngiyindoda enamava enamacebo phela thina sinamaqhinga awu 228 uyadibona ngiyadibana kunecebo ke engiza nalo sengithole ukuthi kunetwetwe lelikhehla ethumahlasa elihlala ngale ko B1 uyadibana yalifukama yadikama omana na lela khehla ngithole ukuthi lino blackbird la jimisa izinsizwe eziningi komayini emalokishini indoda esayibuya naphesheya kwezilwandle emashayineni so manje lela shayina lelia lidinga umuntu ofana naye ngoba naye kuzwile hayi unyazi mejayise la mo mejayise yazi Nongoloza nasekuqaleni wena weza neplan yithi lapho sesigcina sifa endulo lapha sibulawe leli ishayina ayimashe njalo Nongoloza hayi love more thina besingazazi into zokukhangeza zemkhalambazo manje ngizolanda isinye striker esivele siphethe ngumkhalambazo okwakho love more ukuthi usondele ngale ngabo B1 B3 ulibone leli khehle ngifuna ukuthi lisondele ngapha ngakwi section yama 28 Ano ngiyabamba Nongoloza ngiyabamba ngivele ngihlale phezulu kwawo lo msebenzi ya bangazi babali labo mantengeza awugijime lapho mina ngempela salute Nongoloza ana nawo nabapamisayo kodwa kaze baboshwa kodwa awe Matala lo ekunjani khambani Matala hayi right yekushapu mani yazi Matala ngilethwa inkinga encane nje la kuwena yazi yazi Matala ngiyezwa kuthiwa impela ima wash my gear spin kick impela kubuzwa kuwena alike ipande enginalo pink olimbele blackbird kade ngadlula kona manje ngine offer nje encane la Matala uyazi sama 28 sifuna ukuku-offerisha isikhundla saka 28 esihle esile phezulu uyayibona leyo nto manje ngoba angifuni nje nani phakathi umnyama kakhulu nenzenzayo hayi Matala wena uhlangane nezinto ezobumnyama ithina abantu edila nezinto ezobumnyama wena njengoba ngisho nje ngifuna khona ioffer engifuna ukulethela yona yiphi lo offer kuneshayina la ngaphakathi selisibulele leshayina ngenduku yazi selishaya uNongoloza wayisuzela ngiceba ukuthi namanje lapha eselini kusanuka manje mina lapho ngenaphi esengisholo ukuthi ke lana Matala wena ngifuna ukuthi ungishayele leli shayina leli mina negenge yami so bese sikunikeza isikhundla lapha esikhulu kuwena umeja okhombayo odonsa intaba bafana bamsengimdala mina yabona ngishiza inqazi zami sezomila seyihlula ngisho uVaselina mangishaya nithi ukwenza lolo zungu lwenzayo noma 28 hayi khululeka Matala wena uhlangana nalonto awuhlangani nje nalonto khululeka ithina sihlangana nobumnyama wena ngifuna ungidilele neChina nje kuphela uyabona njengoba ngila ngaboshela khona ukushaya abantu ngabaqeda abantu ngenduku
Ngiyakuzwa madala kodwa manje madala nje bangisho nje ukuthi le offer sikwazi ukuthi singadlala iChina kanje madala. Leli China selisibulele kakhulu ngenduku. Kanti manje sengizwile ukuthi hayi engathi phela ukaradu buzwa kwena. Ufuna ukwenza le? Madala ngifuna ungishayele leli China leli. Lokho kushakhenze yonke izinto kuyidla ama-nucleus yonke lento le. Hey. Bonya nje leyo nto leyo. Hawa ungabonga kakhulu. Kodwa mana-ke isikhulu isiphi isikhulu enonginika sona? Hayi khululeka-ke madala bosuthi mesifika lapha unongolozo uyena ozobe siyakubekela ukuthi uzobe uthatha kliphi isihlalo kodwa engikuthembisa kona wena ozobe uphethe iy'ntambo wena umeja wena ozobe ukhomba yonke into. Nginganiki-ke isikhulu lesibhedala. Siyabonga madala khululeka madala. Awusu. Ya madoda. Kanje awuqaqele intona. Akasiqalela. Ukuze nje yonke into yenze ngibona abafowethu lapha. Hayi soswa. Bafowethu. Madoda. Nangu ayosiyeka hamba wena hayi ngene sana. Siyabonga father. Bafowethu. Madoda yazi kwangcono ngafakwa kuleseli bengithandaza ngithi kodwa noma ngathoba ngiyisaphi abangilethele la ngoba uyabona phela umuntu uzoba nakho ukugadeka kuzoba nokuphepha ngizolala lapha mina amahlathi apheli kaje ziphi into zami istaff sami kaje inqwaba yestaff siphi kodwa ndoda enkulu ngoba ngithi ukwazi kahle nje ukuthi njengoba ngila iwona lo mthwalo ufakela kaje masimba lento ngitshela yona ngifuna into zami zonke zase26 inombolo ecotshozwe phansi leziyana kodwa ndoda enkulu angithi phela zathathwa amaphoyisa kaje katsheni kuzomela ngigwebe awu hayi kanti ukuthi uwena ndoda enkulu okumele uzamele mina amasentshana mhlawumbe ukuthi ngithole noma ibhayili noma sikhokhele umeli ngoba phela nginenkinga nje uwena wekatsheni kubhalweni la bhala ubulembu bhala isiphokopoko uzoyikhokha lento yamangethi 25 grand ngiyawufuna kodwa ndoda amadoda ngikunika 2 weeks sengiyakugweba-ke manje jwayelana ngabo wena ujwayelana ngabo wena babodwa ngangibheki wena mani lwabethu imali madoda mina ngitshela ukuthi sibambisene nje bamothani ujwayela ngabo mani Rosa, pull him back. Pull him Yes, siyangena ngempulo. Solo. Yajwayela lo maphusa. Hey, two shot. Come, sit it back. Come. Chinaman. Hey. Abash. Two shot. Oh, hey, two shot. Fuck. What? You're too heavy. Fuck off, man. Hey, two shot. Hey, fucking dead. Hey, two shot. That fucking shot the guy. Too heavy. Hey, bastard. Jene. Awu, general uphethe tshele lonke lase26. Ya Gatsheni yini waqhamusa usula izandla nje athi mhlawumbe ushaya isithembe kwenze njani? Hayi ndoda yamadoda. Yabona mangabe uyindoda ekhaliphile uye usondelane namadoda akhaliphile. Hawu. Sengicale ukhalipha manje Gatsheni la kuwena. Hawu mfowethu. Wena kade ungihambisa phansi phezulu la. Benganjani mhlawumbe imjene sithi sixoxa le ndaba nami ngibe ngibhema ngapha. Awu general.
ufuna ukuthi nawe mhlambe ngenzeka ukuthi usungijikele njengabo bonke laba bangijikele. Usufana nabo bonke labantu abangasangazi nokuthi ngiyini manje. Ikhatsheni yabona ukuqala into zakho manje ngona manje. Ngikhumbule ngisayiphoyisa ukuthi awu mtshenetshene, awu madoda, awu mtshenetshene, awu madoda. Ngiyini mina? Ngiyibhayibheli lekaka. Wena uyilokho kuhamba phakathi. Cha kwangathi kube nokuphambana ke lapho. Ngifuna ukuthi mina mhlawumbe kuyimini pie asiyeke lento. Asiyeke lento ekaka ayisifanele. Asiyeke. Ngoba mfowethu angifuni lento bese siyiqala ngonyawo lombi kanti ngize ngesi siyiqale ngonyawo lombi vele. Kodwa mtshenetshene umfowethu wena. Khuluma into zongakho tsheni yini kwenze njani? Cha bengithi mfowethu. Ngifuna kule nkulumo ukukhumbula ukubambisana kwethu ngisayiphoyisa. Ngithi mina mfowethu ubungeke yini ukwazi ukungikhulumela nendoda enkulu lapha phezulu eGunya. Mhlawumbe ningifake la enombolweni ngoba angikwazi general ukuphila kanzima kangaka mfowethu kade ngisebenzisana nani kahle. Awumele batheni. Uthi ufuna ukuba yini? Cha ngifuna ukungena la kunini e26. Lapha ngeke ngiye lapha 28 kungenwa ngezinqa lapha. Manje wena ufuna mina ngami ngikhulumela neGunya ukuthi ngikufaye ngaphansi komkhankaso. Ya mfowethu. Into enjalo. Angithi wena uyazi ukuthi unamacala vele. So ngeke ngikwazi ukuthi mina ngihambe ngikhulumela neGunya lokuthi ungene ngoba vele wena ukweleta iGunya. Angithi kuhleke lokho ngoba phela nje anginamacala ngichaza ukuthi ngiyazana neGunya. Cha katsheni okusho ukuthi wena kumele uqale ukhokhe leso sigwebo sakho kuqala yabo. Okumele ukwenze wena ukuthi uvele ugcwale phezulu kumgqobuko yabo uvele uhambe uyogwaza straight uchithe igaba uzikwazi ukuthi ungene la ngaphakathi ngoba nje ukuthi ngihambe ngikhulumela neGunya katsheni ukukweleta hayi angiboni sizothesha. Hey ubulala akukho kunye katsheni ayikho indlela engakusiza ngayo. Hamba uphakama lapha ubamba uhappy list lapha vele niyazana mhlawumbe uzothi ucabangele. Hey ubulala general akukho kunye katsheni. Uyakufuna noma ufuna? Angathi kuzoba nzima kakhulu ke lokho. Uyabona phela mengingaqala ngithi ngiyayizama leyo nto. Awukobe ngizosile inkosi yami go Hercules. Uyabona vele ukuthi bangihalela ngenduku. Bangihalela ngisayiphoyisa. Ngitsheleke sekuthiwa ngibulela umuntu. Kanti wegatsheni baningi abantu abakhalelayo la ngaphakathi. Osugqoka orange njengabo. So icabanga sisekahle ke lento gatsheni. Mawukuthi awufuna ukuyenza ayikho ke namuntu engakusiza ngayo. Kodwa general kakade nanifaka abantu e26 umuntu engaphakamanga ngalutho ngokuthi unevisit elihle futhi kuyazwakala ukuthi usestep sister ngoba lapho sekugatsheni madoda. Wena unamacala kuyeGunya. Ayikho into engayenza gatsheni. Chitha igazi akukho kunye. Hayi lungileka general ayisizananga ngalutho. Hey boy wami ubhema ngathi uyasebenza manje. Let's uyangikweleta nephuzo uyishaya manje. Nami liyeza njalo ivisitor. Hamba katsheni. Ndosi. Hayi ke mfowethu hayi ke. Sengilethele naso nangu umhlalo omusha isiboshwe esisha mfowethu. Gatsheni. Kunjalo mfowethu. Wemagaya. Yeah. Yini nalokho engenza itennis manje. Nangifaka kule seli nangikhipha kule nangifaka kule. Yini ngangikezisele yodwa engazi ukuthi nayi seli yami. La gatsheni mfowethu. Yabona gatsheni manje. Sekuyimina ke manje uNdlovu. Sekuyimina ugatsheni wakho manje wena gatsheni. Imina ophethe la. Ngokuthatha ngikuyise la. Usathi usa-enjoy kulesele ngikuthathe ngiyokufaka le kuma-26 uthi ngiphindise ngala kuma-28 imina ophethe gatsheni uzodansela esami isigingci gatsheni akethi ngitheni uzodansela insimbi eshayo nemina
Kodwa Magayi uyabona ukuthi ngokomthetho kufuze mina njengephoyisa engabe ngineseli yami private. Uthini ugatsheni please katsheni? Lo msebenzi wakho uphoyisa awusebenzi la kusebenza ukuthi uyisiboshwa njengoba usugqokeleze olentshi nje usuyisiboshwa hlala nangu nongoloza mfowethu. Hayi Magayi what goes around comes around Magayi uyangizwa. Vito Dose buya benyathi hayi sengizwile ngomshophe okwehlele mntaka baba ukuthi hayi iblue eliphenduka isikhethi. Hayi ngizolana nawe Gatsheni ngizolana nawe buya benyathi kodwa ke ngenkathi wenongoloze uzama ukwenza ihlaya mhlambe. Uyabona ke mawukuthi ubuzama ukwenza ihlaya alihlekisanga mfana wami yezwa. Hayi Gatsheni angeke ngenze ihlaya ngawe. Wena uyindoda enamava ebeyenza izinto zenzeke. Ngaleyo ndlela mntaka baba ngiyohlela ngizolana nawe Gatsheni ngoba ubuhlungu nabo. Kodwa ke mntaka baba phela uhambe uyongitholela umxoxo unozala ukuthi phela nami ngunongoloza ngikwazi ukugqiba ikhebuli. Wahluleki lokho sawubona ukuthi zilethe wena. Wenongoloza lalela ngikutshela mfana wami uyabona njengoba ngikulesele ngifuna la engqondweni yakho ungithathe njengomuntu ongenazo nhlobo izinqa yezwa ngoba make wacabanga noma walinganisa kuyonuka isihlami ijele lonke leli ngoba mangeke ngathinteka mina ngothinta wonke umuntu la ngothinta ngishujelwa ngizwa. Hayi Gatsheni khumbula ukuthi uGatsheni uconnection wakhe awukaphili ukuthi sengisiboshwa kusho ukuthi connection wami awusekho. Mina ngine number ethintana nenkwali yenkosi direct ngqo. Angizwa awukuzameke. Buya benyathi angeke silwe ngike ngasho ngathi wena umfowethu bawenza izinto zenzeke buya benyathi. Wena nje ikhaya likaNongoloza liyohlelela ikhaya lakho nawe. Udakiwe make wazama ukungihlomekela mfana wami. Ngiqabula impandla mina ngidlala. Hayi khuleka Mpongo umfowethu wena. Lalela amaqhinga akho ngiwazi wonke. Hayi buya benyathi. Futhi uyabona ngitshela uze kusemakhelwane ibhekene. Hayi buya benyathi mina ngithi nje uhleli noNongoloza uhleli nomfowenu usekhaya lakho nawe asibheme Mpongo asibheme Mpongo kwazingelwayo. Kade ngithini kuwena manje angisho ukuthi ingqondo zakho zonke ngiyazazi. Mawukuthi mfana wami mhlambe ukuthi udobo lakho ufaka umnyundo lo fish ke sorry awuyidli inyama uyi vegetarian. Ingqondo zakho ngizazi zonke. Ngaziwe uwe Gatsheni ukuthi uhlobo lulokha abadliwa uNongoloza washo wena ukuthi uNongoloza udlile. Baningi belimali usho kanjalo. Uyabona njengoba sikulesela into ezokwenzeka kusho ukuthi ulala ama shift. Uyothi wena mangabulala mina ngihlisi. Mawuvuka ngiyalala. Hayi kani ukhuleka nje esinqayeni Gatsheni. Okomnyovu kekelela kumvanyana. Asiyeke le ndaba ezinqa ngisafuna futhi ukukhuluma nawe ushisa ugwayi wakho. Hayi kulungile Gatsheni. Ekhaya labazali bami sengikhumbule ekhaya labazali bami bangishiya ngisasengcwele abazali Aw, buya benyathi. Akulalwa eNgatsheni. Ngilaleni. Ngikhumbula phela mina uGatsheni esebenza ama night shift nesikhathi sewujele. Sewuyisiboshwa manje uzohlala i-night shift. Lala buya benyathi. Umfowethu wena. Ngikutshalile Gatsheni ngathi wena awusiyo ukarika Nongoloza uyazi nawe buya benyathi ngeke ngihlinze lezibili mntaka baba lala buya benyathi. Dake usubaqedile ngalawo mazwi. Ngithe kuwena kuze kuse ibhekene emakhelwane. Hayi bona nekusileke mntaka baba ngoba hayi awungizwa Gatsheni. Lala.
Ngadlala mina unongoloza madoda. Hlangene noMthongo. Hey. Bona ngathi wani isiqonqa wena. Hhayi. Hey, benzanda. Abaphephetha lokho. Awu, buya benyathi. Sawungaze ngempela ubhuko kamehlo nje yizinti ngoba ungafuni ukulala. Wena ufuna ukungenzani? Kona mawukuthi ulele, uvuswa yini manje? Hayi Gatsheni, washo buya benyathi ukuthi unongoloza udla amalembu. Wena usiyilembu Gatsheni, angeke ngikuhlinze lezibini ngikutshelile. Umfowethu wena. Lala buya benyathi. Angithi ubaba uMthongo. Lala wena. Gatsheni madoda. Sebasatshiswa izinto ezingekho nje nayo izinyoka ezifile. Hayi. Ayibona nekusile buya benyathi. Besayitsheni koleleo, besayitsheni koleleo. Bengithi ngiyamuthusa nje, bengithi ngiyamuthusa nje, bengithi ngiyamuthusa nje, bengithi ngiyamuthusa nje, bengithi ngiyamuthusa nje. Besayitsheni koleleo, besayitsheni koleleo. Bengithi ngiyamuthusa nje. Ay man, ay man, handyman man, yini man. Yazi man. Yazi ukungiphazamisa kwelihle iphupho leli. Yazi manje ngiyabona sibheke uyi-altar nomuntu man. Shit. Yini? Fader. Ayibo man, ex-fader. Kwenzakalani walalumile manje njengenyoni? Belingekho mhlawumbe elinye igama ungalisebenzisa ngaphandle kwaleli lenyoni ngoba cha ngilithanda ngakho. Ex-phoyisa. Linjani lelo? Umthetho wakho uzodelela la. Cha phela umfo kaGatsheni kufanele uunderstand nawe position engikuyona. La mfowethu ngizama ukukuhlonipha kodwa kwasa kungakuhloniphi ngoba phela manje iposition osukuyona cha yekani. Yekeni nje leyo kuhlonipha, yekeniki. Yekeni. Ngoba ngiyabona iyona engathi izosijwayeza kabi, yekeni. Ya. Bese ngoGatsheni nje ume kanjalo. Wazela walala ngeindonga mfoka Gatsheni kwenze njani? Akajwayelekini la ngaphakathi. Angithi ngidlala lesidididi sephoyisa. Singisusa kule seli yeni songifaka kule seli yama 28. Ungalala ke wena kuma 28. Zaziwe igameko ezenzeka lapha. Hayi, ngeke hlale kwaze kwasa mina. Yiko usuzela nje uhambulala ngeindonga. Futhi nayo lento kungitshela ukuthi akajwayeleki. Yini engajwayeleki iGatsheni ngoba phela mina vele akuhluki bengivele mina ngihlala la. Umehluko bewukuthi ngiyagoduka ngekhaya. Manje ke sengithe ukuthuthuka kancane ngoba sekuse extend isikhathi sami nokushintsha lento engigqokileke. Okushuthi kahle hle lento masibuka on the bright side. Wena ufana nomuntu othole ipromotion. Ubukade utemporary. Manje usuphenduke ipermanent resident. Yeke le ndaba yakho esingise sibhedayo. Cha Gatsheni angiteleli mfowethu yazi into engihlupha kakhulu la. Ithini plan yakho Gatsheni uzosidonsa sonke ngempela lesigwebo. Ubani? Mina nguGatsheni ngayi-1, Gatsheni never dies by mistake. Uyabona njengoba ungibona ngila wena ungayitshethi ngiboshiwe. Kanti ngidrayisile.
ngiprayisile ngifuna ukubona ukuthi obani abafowethu bangampela nabafowethu bamanga. Uyabona sikhuluma nawe nje kumanje abameli bami babhizi nezinto zami kulungiswa iappeal. Ngoba vele wena handyman mawuyibheka le nto yokuboshwa kwami ayinabo ubulungiswa. Ngoba okokuqala nje akutholakala ubufakazi bokuthi ngampela lensango yatholakala elokheni yami. Ama drugs adayiswa ugatsheni ngampela yini. Ngokufakazi baleyo ndabuko. Uyabona handyman futhi ukuthi la ngiyafrenywa la. Cha phela musu ukufakazisa ngami gatsheni uma usuthi uyabona handyman kuyafrenywa la. Phela mina ngiyazi ukuthi abakuframe gatsheni insango vele eyakho. Wabheda man wazini. Mawuthi uyazi ukuthi insango yami wakwangibona ngidayisa insango mina. Cha udayisela igunya gatsheni budayisela igunya kunankinga. Hey musukudakwa wena. Wena kusho ukuthi uhlangene nalabantu abangiframayo. Noma uthunyiwe kanti bafana bami ngithi yey amaqhinga kaGatsheni wasoza phela noyisola kunidala. Lalela ke mfowethu gatsheni mina ngizokucebisa ngoba ngikhonzile mfowethu uyazi ukuthi mina nawe behlezi sizwana. Woza ke ecebo lethu noma cebisa lento yakho kulokhana uthi wena ufrenyiwe izokuqhatha neparole board ngelinye ilanga ngoba isigcino manje bazobona ukuthi wena njengoba ungafuni ukuyivuma lento lokhana uphika okushuthi kahle hle akwaribhibhetheki la hayi cha iyekeni ke leyo yabona isingisi iyekeni handyman yabona manje nosisho ngenhlambe enkulu engako uzuthi manje angibhebhethekile yini lento oyishoyo nalapho kade useselinya nongoloza. Yazi ngikutshele mina handyman mina ngingabona ngathi ngiboshiwe mina ngiprayisile la ngifuna ukubona ukuthi obani abafowethu bami bangampela. Yabona kumanje babhiza abameli bami bafuna ukungenzela iappeal okungekudala ke ngoba ngingaphandle mina kwayona le parole board okhuluma ngayo ngikanje nayo. Gatsheni sonke safika sisho njalo la sithi hayi abameli kunje kunomfundisi wami kunenyanga sagcine samukelile nje ukuthi hayi sifahlile into nje engakutshela yona mfowethu kaGatsheni kakhulukazi njengoba uthi lapha kwisele nongoloza lalo uvala ihle lodwa ulivule elinye mase uyavala la ngemuva siyazwana. Udake songinika ama-advice asuzile la phazamisa nasebuthongweni bami. Hey, China! Hey, Mandela, what's I heard you hitting all our brothers here in the prisoner. Oh, that's one. What nonsense. You are hitting me, I hit him back. Yeah. I beating him. What's wrong? No, today is your time. It's my time today to hit you. Mandela, you can hit me. You're nothing. You are nothing. Yeah, you're nothing. What you are doing? You are nothing, I'm telling you. Mandela. I'm telling you. Hey, Mandela. What doing, Mandela? You're hitting all our brothers here in the prison. Mandela. I want to see what you are You're hitting all our brothers. Hey, Mandela. Huh? Hey. Hey, Mandela, you saw? Today eating all of the nice out. What's wrong you, Mandela? I know hitting you. I told you it's your day today. I know hitting You're you. gonna shit everything. Oh, Mandela. I told you. Why come your hitting me? day today. Huh? I told you you're gonna shit, you're gonna pour sharing, yeah? No. You're gonna pour sharing. Hey, too short. Hey, gentlemen. Who is old man hitting me? Oh, you're talking about my dad. Mandela, why hitting me? Oh, what happened? He beating me. Oh, He got nice karate. hey, that man is very dangerous. You need to watch out. Why? Hey, I told you before.
Your kung fu is nonsense. Hey, fucking man, that's time. See, I how to beating it. Hey, fuck off. Let me tell you one last more thing. We are full of shit, correct man. Hey, China man. I got to find each and laugh more. Hey, I story new my dad. Guys, please like this video and as I can assign you. Guys, kule video ni like and subscribe liyabuya ijele ngonyaka ozayo ngizobe ngishaya inombolo ngithi hola phalata Sifu. Ingakanani makarikati? Bafethu ngicela like and subscribe ngoba ijele menguthi anenzi njalo alibuyi ngonyaka ozayo. Wo manana. Inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuhead man ikuzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man.